ngathi hayi lento lena ngifuna ngiboni kahle yabona anti ngangitshela ukuthi siya ku-war asiho ngumuntu asimceli samtshela yabona le ndaba. So what I'm trying to say ukuthi wonke ama-champions sicela ahlale la kule front row. If you let a VD sicela wonke ama-champion of the VDs ahlale la efront ucela kwalo mdala. Okunye ke ma MK Amandla emele sikukhumbule impi ayikapheli kuma iqala yabona singa relax. I'm sure abanye benu sebefikile kithi phela ayidenta iphele ngosa lana phela sinike ukuthi nokuthi yabona impi ayikapheli siya ku 2026 singafika khona sisazohamba indlela ende. Mina ngiyithi unyaka uyiviki mawazi ukuthi ufuna ini for the rest of your life uyiviki unyaka. So if wena awazi unyaka uzoba nenkinga. We are in power. We were contesting the election. Singa no abo nobody. Today in the whole world, she recognized as MK in a 5 months. Go to every number 2, 3 in the country. The very rich country in Africa, in the world, in Asia, in Europe. Amnizami. Babo mama, mamtego, ilizulani. Nago, Amanda. Viva mkoda sizo viva. Viva mkoda African viva. Tigitela mkoda tigitela. Viva Andris kamete viva. Viva Skomeli viva. Amanda. Viva Ketetlisa memshela viva. Viva Cheko Zuma viva. Amanda. Hallelujah. Uthi omdala ukezehlekisa. Sisithi constitution ngithi. Ne-national anthem ngesiphinda siqule nge-Afrikaans. Asayi lapho. Ngesiphinda sishintsha konke in this country. Siyagavena. Manje nina ngathi angithi government angithola umkhululane wethu naba ngathi angizwe emoyeni. I mean, what one? Amanda, what one? Amanda, what one? Yes, what two? Amanda. Hey, my daughter. Then the Bangata is eh? What three? Amanda. Hey, my daughter. Hey, my daughter. Now one's a big. What three? FIFA. What four? Amanda. Hey, golden. What five? Amanda. What six? Amanda. Lawa abanye abafowethu singakhali le wathi ezolibhizi yabona. Iledukile kodwa manje line reason. What seven? Amanda. Bafowethu ayikabi siwinile e-WhatsApp kodwa siwine singawinanga yabo le ndaba. Siwine singawinanga. What eight? Amanda. Ayo kita. What nine? Amanda. Nako. What 10? Amanda. 10. We've been at work. What 11? Amanda. Oh. Which is Lindy, what 12? Amanda? Excuse me, I can feel it.
Lapho 113 amandla, 114 amandla, away 2. Oh God. Kanti maphakathi. Awu. Ngithe 14. 114 amandla. Ankosami. Balele. Bakho. Okay, nene elikhulu 115 amandla. Hey madam, ngazile. 115 amandla. Pola Park 116 amandla. Nakho. 117 amandla. Nakho. 118 amandla. Sabo. 118 baliqambe lamanga. I1 liwinile. Lithi banamanga nje. Lapha ANC phela sabukubheka ukuthi bawine wathi liyi1. Abana lutho banazira emkhonto. Banazira emkhonto. 119 amandla. Okay. Manje sizokwenza manje. Sonke mangidlala ingoma yamkhulu. Sizoba ngenyawo sijayizele. Sikhombisa ukuthi sizokuphi? Celebration. Lomdala uthi asipeli happy. But khona into efuna ukisho in 2 seconds. Kumele sikwazi. Amandla. This is very key. Amandla. Comrade, let's have one meeting. Kunento mele siyazi sonke njengamakhomisa, njengama-MK, njengamasotsha akhona kwi-field. Asisi-happy nge-IEC. Asisi-happy nge-IEC. That one must remain in our mind. Kungaphumi engqondweni zethu. I-IEC, i-ANC, i-DA. Mele sikwazi lokho. And lokho singakhohlwa noma thiwa silele noma siyaphi. La sisayakhona sisaya kuphi? Egroundini. Going to 2026. I-IEC kumele ishintshwe. Esishoyo thina manje ukuthi umuntu makavota manje asisavoti ngokukhosa ilo. Isiphambano. As i-MK soshintsha umthetho. Mawuvota uvota ngesithupha sakho. Amandla. Uzokwazi ukuthi ubani ovotele mawuvota uvota ngesithupha sakho. So i-IEC there's a lot that engahambi kahle. Ewadini lami ngize ngalwa hayi physical. Mina ngila womqonda ngithi isikole simnandi. I-IEC ngize ngalwa but ke engibe ne-trust kuthi ukuthi bengekho konke lama-BDs but ikhali zokuthi sisenza njani mabenza ukuthini nganginikezile kithi ukuthi asibanciki kodwa siyabatshela. Amandla ubani wakuphi isusu masimthanda. Amandla long live Umkhonto, long live. Hola. Long live Umkhonto, long live. Tata Msholozi, tata. Tata Msholozi, tata. Ningayilela kuliwa khona. Bayekeleni balamlanga. This is
bona uzala izwana ngabona lesungayithethe mambeni kanjani ngaphaza bayawatatazela abasemasibili kwatatata betatazela bewuhlaba bewulawula bathi sithethela sayithethe emsebenzi ayikanjani ngaphaza umngaphoso phezulu olunenkuna ubonakala sengaphakathi eplazini labamhlophe nginapasipoti wedla wenyuka umntana mntu ugibela ibhasi likateletake uhlabe ulawula ephekela abomndeni wakhe ethi ngisizeni namba abantu abamnyama bengene eplazini nami wayewazamazama umayituphayo sepitoli wayetangisazayantebe wayefika baninaaamhlophe wayikhuluma le ndaba wayivuma bamhlophe lentulo wataba wenduna wayohlela imasha eyakhomishana amaphoyisa lapho imisa khona incwadi yayikhalaza labantu basemkondo ethi wenziwa yini abahola kakhulu babhatale kakhulu irente abahola kancane babhatale kancane irente wayivuma ukhomishana amaphoyisa lentulo sase siyasula idoleti baphuma basemkondo eGibhithe bangena eKhanana Fanele simbuze. Fanele simbuze. Uvumele. Yes, ngizoza kuwe mina ngizokutshela. Asambule. Yes. Sasa nakuleta leo. Yes. Ayasina lugalo. Omikiwoza 2024. What's up? Sambule makini. What's up? Emtrapas.
Njani ma leaders? Baholi. Siyaphila kunjani kuwe? Siyaphila. Sanibonani. Hayi uthi ubaba siceleni ngengoma ngizocela ukuthi sihlabelele bese siyathandaza. Igama lenkosi liyo lapha kwalisi bathi kunabantu ngathi kuyabalwa so akunamuntu oserepresentile so I'm not sure yes because bathi bafojela ama-numbers so mayingathola umuntu ongaphuthuma khona lapha the-standard 21st discover ukuthi basirobhe 7,000 amavoti so lokho kunthusa ukuthi kumnane kakhulu anzami ikuphi lesendawo ayisi ngiyabathi kuyabalwa laphana ingathi kune-problem but ngifuna ngithole abantu abazokwazi nanso kufanele ithole la semkhondweni njani ngiphila ngempela ake niyishayele izandla Jaga nane. Now, no one is spelling a spell again. Ngathi mina ngicela ukuthi uma kufanele kuphele lokuhlupheka kwenu kufanele siqede nina. Yabona? Manje njengoba ngime la phambi kwenu nenze into exake iSouth Africa nina abasemkhondo nenze into exake South Africa. A small town. Yes. Bayabuzana le Cape Town bathi where is this Mkhondo? Yes. Bathi no mawuse Mpumalanga, south of Mpumalanga. Cela nishayele sana. Mina ukuthi nje ngeke nginikhombise ngendlela engijabule ngayo ngoba besihlala la lishisa ilanga ngelilanga kubande ngathi mina uma nifuna ukuthi impilo zenu zishintshe kufanele ukuthi sidle lo masipala Nenze njani? Sidle lo masipala bese uma sila nje bahleli la sikhulume ngemali ephethwe yithi bese siyayihlukanisa ukuthi lena iye 1 lena iye 2 lena iye 3 lena lokho kuzosho ukuthi impilo zethu we are directly involved ukuthi zishintshe so ke ngathi ke mina kini la kulokhetho lwe-national lwe-province
We are just warming up. Yabona warming up. Yes. Hey, kuthi nina ngeke nazi. Limelizwe limiswe indaba semkhondo nase Sukwalikwa nase Fulcras. Ngoba ngime lapha phambi kwenu sidle bomasipala abayi4. Sidle bomasipala abangaki? Bayi4. Kusho ukuthi kube ukhetho lwemeya ngabe kume imoto ezenyama eziyi4 manje la ngapha. So ke angazi ukuthi nginibonge kanjani kodwa niyazi bengihlala nginani. Le ndaba esiyikhulumayo ngoba ihlupha ngokuthi kunabantu abafuna ukuyisebenza lento esikuyo ngemali. Thina siyisebenza ngokukhuluma nabantu. Sebenza mahala. Kodwa sekuyakhanya phambili la siya khona. So ke ngicela ukunibonga kakhulu. Ngendlela engeke ngikwazi ukuchaza ngayo. Kodwa ngicela nani ibonga ukuba honest kwenu ngoba sathi uma siqala lento sabonakala njengabantu ngathi asiphili kahle. Ngoba kwaziwa ukuthi thina singabantu esithengwa ngamabhayi nangekipe eyiyelo nenjumbane. Manje ke sebe excelile. Uma uye rallyini yabo unikezwe 500 rand before ugibele ebhasini. Manje ngifuna ukubonga kini ukuthi abantu sabachazela sathi uma bekunikeza u500 rand ngoba imali yokwebiwa ithathu ize. Sisaqhubeka namanje sisho njalo. Sithi uma beninikeza le mali izokwebiwa ngoba ngezethu yithi esibhadala intela la bosifana boCheckers nabo Pick n Pay imali yethu akuseyabo. Ithatheni niyenze njani? Ngoba siyovota wedwa lapha. So ke bantu basemkhondo ngibonga le 10 eniyenzile. I10 yethusizwe. Laphana eNasport kuyadunguzela. Ngoba babiza ama-press conference. Ufike kwaba uRamaphosa wabiza i-press conference. Bathi iMpumalanga bazashaya 90%. Bathi ngisho njalo madoda. Bathi yebo. Ngathi mina kodwa ngaze ngizwe kuthiwa ingwenya ezibeni sayo ufike ungene uyikhiphile ngaphandle. Angaze ngayizwa leyo nto kodwa makusho nina kulungile. Wabuya uChirwa wabiza i-special press conference. Mina ngisengayibizi, mina ngizoyibiza ngomsombuluko. Sport press conference. That's what is in my head. What uChirwa 90%. Ngathi bathi yebo bona basho. Manje ngizwa laphana kuthiwe baseyibhedlela abaye baphethwe ama-heart attack. Yazi inhliziyo angisho mayishaya kufanele ishaye ngamali evela khona. Wathi yashaya so kusho ukuthi uzoquleka. Manje ngizwa kuthiwa abanye baseyibhedlela ngoba lapha eMsukwalikwa kuthiwa bebekhiphe u3 million. I-budget yalokho.
La eMkhondo kuthiwa bekhiphe u3 million. Manje bathi babuzana bodwa ukuthi wena senginike le mali apha ama result. Yilapho ke bangena ebhedlela khona laba ade benikwe le mali. Ake tshaya izandla. So ngathi niyithatha kancane ni. Nithi mina nifake abantu ezibhedlela. Ngoba khoma nani bayalwa babanga ama 3 million kanje singawazi. Yake yaba khona into enjalo. Ngifuna ukunikhumbuza ukuthi sithini thina. Sithi thina lo mhlaba wobaba mkhulu sifuna ukuthi ubuyiswe ngaphandle kwesincephezelo kulabo abawuthatha ngobugebengu babulala omkhulu bethu. Sisho njalo thina. Shaya izandla kuleyo ndawo. Bathi ngapha kwagogo, hayi thina potholes wabalile ama-potholes. Asikhuluma indaba ama-potholes namanzi because amanzi nama-potholes it's a human right issue. Kuyilungelo lami because amanzi uNkulunkulu wathi mayesikhanda la emhlabeni wadala imfula ukuthi siphuze ngoba umuntu kuze phile kufanele kube namanzi. So ungeke ungitshele wena ukuthi u30 years wena ungitshela ngamanzi. Angazi noma niyangizwa. Emadoda kukhona umuntu ozanjalo ezothipha la nina ngiyamazi sengikhathele kuye mzazi ngimlimaze kungcono ephume ehambe la namanje ngiyambona ufuna ukuthipha Akaphume. ngiyamcela akaphumele ngaphandle no akusiyo lo ngiyabona uyashuphela lo akusiyo lo ngiyamazi yena every meeting uzoza record la angifuni ukuthi ubulawe labantu ngicela uphume uhambe ngoba uyazi ukuthi ngiyakwazi Sokukhomba bese siyakushaya. Phuma ngizamosha umhlangano wethu into engekho every hlala phansi ke lani lento no bazongibulala abantu bese kusolakala mina but every meeting uzorecord and akangitsheli lamathephu ukuthi WhatsApp. No. Ufuna ukubona ukuthi uyadecide ukuthi uyahamba, uma engadecide kuzoswinya kanyaka today. Now, asibuyeni lana ke. Ngicela uvale le phone yakho ngoba uyazi ukuthi ngiyakwazi. Vala ifoni yakho. Okay, yekelani lento ubuyani kimi. Now, lamajanimane lamahlathi abawalimayo nalamathuna abawalimayo obaba mkhulu yilamahla asikhulume ukuthi sikhulumela ukuthi sikhuluma into engekho lamajanimane ane passport yakwezweni labo eJalimani bayakwazi lokho so sithi thina nathi siyacela ukuthi lokhu uNkulunkulu asipha khona sihlukaniselane khona thina singabantu abamnyama kuyiphutha lokho bathi ke bona kunendaba ye food security yazi indaba ye food security bathi bona
yibo abondla lezo. Wakwabona bagqilazi bondla abanikazi bezwe na. But uma ngifika lapha kulima khona umbila kunabantu abamnyama abalimayo lapha. Mbuka baba sengucela wesibili vala ifoni yakho uhambe kulomhlangano. Angifuni ngize ngokhomba bazabulala labantu. Hayi akusiwo mngani wami ungayivala nje. Ngiyamazi ngoba kukhona abantu abazirekhodelayo is not a problem. But kukhona beza bezorekhodela amaphoyisa. Ngiyabazi yabona. Every time uhlale khona ezorekhwela. Now no. Ngizombulala. I know. Ngizombulala. Mana beva lapha. Ngicela ukubonga insizwa yamadoda. Intombi isingihluphe kakhulu man. Awusukume bekubona. Nethimba lakho. Bonke abasentombi abake besuku. Sishaye umhlale ekhaya sambula amazolo. Uyibambe khona lapho inkosi nethimba lonke leli bobaba lephezulu odongolo le ithani esiphumelele uProse yabapheka ngabona ngayo. Unumber 2 sithi thina lamabhange bo Standard Bank nabo Capitec nayo yonke le imali aba operator ngayo imali yethu ekolekwa iReserve Bank. Sorry, iSARS, South Africa Revenue Service. Ngonyaka bakoleka 2 trillion. Bese behlukanisela lamabhenka nabo lamaphosa. So lamabhenki mase kufanele siyoboleka imali mina gamede bathi security. So wonke lento la eSouth Africa ime ngomuntu omnyama. I exist ngaphandle kwethu. Yisitolo sime ngathi. Kanti thina saloyo hayi. So ke sithi uhulumeni wabantu kufanele ukuthi uvule ibhange lombuso. Ngalelanga kuvula ibhange lombuso. Bonke labo ABSA nabo Capitec bazawuphela. Uyawuthola kuvaliwe. But in the opposite, kuzinto abasinceda ngawo lamabhenki. Lekwa ANC behlulekile ukwenza lokho because banamashezi kulamabhenki. Wake wezwa phi government kuthiwa kune government but ayinabhangi. Kodwa ikoleka imali ukwedlula wonke umuntu ezweni. Le mali ikolekela ukunika abanye. Iyazwakala into ngitshela yona. La sikhuluma thina ipolitiki, raw politics. Asikhulumi nje ukuthi hey bafakela amanzi labantu, izinto za into emkhulu le yawa le. Sifuna ukukhuluma indaba za RDP. Asifune ukukhuluma indaba zani zemkhukhu ama-RDP. Amanzi zawa right umkhondo lo ukhandwe uNkulunkulu ukuthi kube nomkhondo ubuyazi ukuthi uNkulunkulu kunabantu baphuza amanzi. So why should ukutshela indaba amanzi uthi ukunilethela amanzi kuphi? So ibhange leli sithalivulwe kufanele ube nebhange nakwa agriculture, libe nebhange le small business le government. Kube nebhange lokwakha izindlu because thina abantu ufanele ube nophahla ohlala ngaphansi kwayo. Ugovernment while sithi sizokwakhela abantu izindlu but ufanele futhi sikwazi ukuthi mangifuna ukuzakhela ngiboleke imali nge1% ngoba imali yami. Ijabulile insizwa afanele ube siyibekezele.
Nisekhona? Lento kufanele ukuthi niyifunde nifundise nezingane ekhaya ukuthi lento esikuyo kahle kahle it's about me and you. Utshele lo mntana wakho ukuthi lento engikuyo it's about me and you, because uma singazama ukungena kulento sizokufa sonke. So abafuna ukuyolima baya kubhange la kuphi likabani likahulumeni. Abafuna ukuqala amabhizinisi amancane ama workshop okulungisa imoto, ukupelipita imoto, bo mechanic uya kuphi kubhange likahulumeni lema small business. Ilikhuni kuphi lento? Imali asiyiboleki ngoba injani ikhona. Usazi maye ikolekile le mali kufanele ayifake la ebhangeni lombuso. Lento abayibalekela bona Ramaphosa. Le mali uma ifika idivide ngalama bhangi ayi4. Bese beyikoleka ngale bengama board of directors. Now, endabeni yasesikolweni sikhuluma Msholozi buya ngaphansi zamadoda nalensizwa insizwa zincede kabi zasemateksini. Phela yithi lapha esiphethe ranking. Sibabi awungahlala idoro la. Yes. Insizwa lezi eziphethe lapha emateksini. Uma ugibela iteksi wazogibela umkhondo wesizwe. Ihambile lento. Ihambile. Angazi noma niyangizwa yini. Awusele indaba yakho. Now kule 2 trillion esikhuluma ngawo asikafaki imali egenerator weScom, egenerator Transnet laba ezitimela ngoba yonke lento into zikahulumeni. Kusho ukuthi ngonyaka uma ungahlanganisa lezi zonke le nkampani zikahulumeni nale mali siya ku 10 trillion. So why are we failing abantu bakithi ngento engenamsebenzi? Ngoba abantu basebenza ngami. Yazi uma ekhuluma athi mina ile problem engenele iANC le ka mina. Nanginceda abantu basemkhondo ukukhipha le gelekeqe. Uyazi bese kuthathe ngathi nguhlayo. Bathi lomkhulu kodwa waye enga-retire uhlala ekhaya. Nekenibezwa mabisho. Batha sazi thina ngoba uNkulunkulu umnike konke kodwa yena uyahlupha nje, uyahlupha. Uvande nginike nife lokho bagcwele la. Ngoba mina kwami ku right. Angeke yenzakale lena. We must have solidarity sisodwa singabantu abamnyama. Laba bathenga ukutshela ukudla mase ku right. Walana sikhulumela nje ukuthi kulungu ukudla abantu besoba kahle. Nithe ningidebele seku right. Now ule mali esithi akube nale State Bank uzoba nebank eliphathelene nezemfundo. Angazoma nayizwa leyo. So that labantwana uma kufanele apply libasari u-apply ku State Bank noma singathi 0 ma ufanda support yi state ngemali sithi 0 ngoba imfundo sithe thina kufanele ukuthi ibe mahala because we 40 enough money ukuthi kufundiswe wonke umuntu la eSouth Africa.
kodwa mina angazi ukuthi wehle ini ku-ANC, yazi ngibuya khona abantu bakithi. Angazi noma kungena usathane ngoba mawuthi uyababuka labantu emehlweni kumnyama. I mean, these things are simple. They are not academic. They don't need rocket scientists. But why do you kill your own people? Because they are killing us. I mean, they want black people to vote for them. Then you kill them. What's your mathematical science, Lana? So, indaba yesikolo sithi wonke umntwana uzawufanele ukuthi eyoqala emasojeni nina ufanele niye emasojeni for 2 years. Kufanele ukuthi niye emasojeni for 2 years. Kuze umntwana okufanele ehambe ephethe ama-CV la estradini. Mawuya lapha emasojeni, mawuphuma khona kufanele bekutshele emasojeni ukuthi wena utho ufuna ukuba yini? Ngifuna ukuba yinesi bethi nayi college. Ngoba sithi wonke la ma-college. Wonke la ma-college sithi fanele evuswe lawa avaliwe. College of Education avalwa. Uma unesizwe singafundi usenza lesizwe ukuthi sife. So ANC angazi mina ngicela ukuthi maye ngakebe khona umnike iplatform ukuthi awukhuluma uhlale la uchaze nje silalele. Uma uvala ama-college abotishela what ifuture la ngoba phela into kufanele maye lo mntwana ethi 5 years ekwa grade R ephuma grade R engena grade 1. Uma labo tishela kufanele kube ne-circulation yalabo tishela ne-improvement. Uma uvala lento ufuna i-product yakho ithi but why these kids they can't even speak English. Bazayikhuluma njani English? Uvala ama-college. I don't understand. So ke laphana e-army mawuqeda le 2 years service uzophuma laphana unikezwe iform la oya khona. Ungahambile abantwana bamantombazane because bahluphekile. Kwabo utsotsi khambe kulala nabo lana kubatshela ukuthi ngiyithathile i-CV yakho ngizokubona. Sisho njalo thina kohlelo lwezemfundo. Khona indaba engakaze ngayikhuluma yabo umasipala. Uma sidla lo mbuso lapha phezulu sizofaka ama-investigation kubo bonke labo masipala. Kufanele sakhe amajele special ama-council. Ngoba la masela agcwele yonke indawo. Lapha ejele kuzofanele sibe ne-component nje ukuthi bonke ababuya komasipala bebiyimali bawuvalelwa laphana kulama-cells abo. So omasipala baxoxele ngoba khona bazobalalela ukuthi ugamede kuzoba nama-investigation ukuqalela phansi ukuthi ubani webimali wayeyebelani yashona. Bese-ke sifake ejele. Hey, uvela inyakanyaka lapha eNaspoti ikhozwe yini? I-ANC ithi quality 48% but how ugamede wafika. Manje njengoba ngithi ngitshela ukuthi sesiqalile sizwile ukuthi vele sebekogodela izinto lapha.
So wonke lamavoti thina angisho manje ithi ANC 50%, ithi thina 50%. Nizwile le ndaba? Manje ngoba sithi aku-recount umbili umshini awusahamba. Izolo ebusuku sithe recount yonke lento manual. Sifuna ubeka iphepha linalele MK nalele MK. So ke sengibatshelile laba abanye ukuthi fakani lama objection ukuthi sine proof naye yini. Ake ngikhulume ngendaba yamabhizinisi. Sikhulume ngani? Ninenithekani ungitshela masene right ngoba labantu kahle kahle besisobabonga kufanele bethole ukudla kwabo besheshe beye emakhaya. Now, ibhizinisi nebhizinisi elila edrobheni aliphili ngaphandle kwethu, including into esimple indaba yeyinwele. So kanti thina kwenzakaleni ngathi ukuthi thina nje bonke abantu bakhuthuza thina. So uma singayenza lento sihlangane singabantu abamnyama kuzofanele ukuthi sakhe awethu ama-shopping center lawa khona kufanele bawadayisele thina. Uma bengakhona ukusidayisela sizowashiya sakhe awethu siyothenga khona. Ngiyayibona lento ngiyacabanga ukuthi ayiphupho leli. Lento ubaba uGamethi sekakhuluma nje. No. I-buying power ye-South Africa abantu abamnyama. Ama-insurance company bo-Sanlam bame ngathi. Bo-Old Mutual bame ngathi. Iy'toro zempahla bame ngathi. So thina umsebenzi wethu ukuthi siqhuthulule le mali sinikeze laba abamhlophe. So we must reach a point and it needs the consciousness yethu. Ningangeni kulento uma unembeza wakho ungawu-adjustanga kahle. Ngoba lento engiyikhulumayo kusazoba nomhlangano omkhulu bobonisana ukuthi singagejengwa kanjani. Le 350 abasinika yona okungeyethu wa imali ibhadarwa yiTHS lesibhadara lapho Checkers maniphuma lana uyongena nje la eCheckers nasephi kune 14% leyo yabe siba yilo 350. Thina owethu umsebenzi kuthiwa thina abantu abamnyama umsebenzi wethu ukuthi sihambe sidonate i-donation phela u350 bese uyayithatha le donation uyibusele eRamaphosa ngoba banama-shares labo Pick n Pay. I-Capitec kanjalo neyazi ngasa Stellenbosch. Manithi Stellenbosch mafia nisho i-Capitec. Mina ngakwazi. Bese bayini le Baybank what is that? Time Bank. U-Time Bank uPatrice Motsepe. Niyakwazi lokho? No. uPatrice Motsepe phela uRamaphosa. Anzazi le ndawo. Injalo le ndawo. Inkinga yethu inkulu but i-problem yethu sehlukene asifuni ukuzwana. Ngiyabonga la imkhondo sithatha isikhathi kodwa iyaqala lento yokuthi sibambane thina esihluphekile kakhulu. So lento esikuyo bantu benkosi ifuna uthatha ukuhlupheka kwakho ukubeka eceleni ngoba sihlupheke sonke. Sibhekane nalempi yokulungisa impilo yabantu abethu.
sibhekane nepiyani yokulungisa indaba yabantwana labesifazane. Uma thina singabalweli labantwana, they will finish them up. Undaba ye-crime la eSouth Africa kunama-drugs alethwa ngama-Nigeria. Lama-drugs aseLimpopo, ase-Cape Town. Ayaziwa la ithenga khona. Amandla Youth League. Amandla Youth League nize la phela nivakashele mina ke. Nize la ke mbafana. Uzoniphatha isituru lezi ngoba nami hey siyangithusa. Abeka. Kuba kunabase Witbank la. Uyabona i-advice yakho ngayithatha wathi ngingayi lapha. Avele ngangaya. Baba. Uyabona be reliable man. Yeah. Why? Ngathi ayifoko mfangisi lapha. Ngathi ngathi no. Goshini. Angizi. Witbank. But angeke ngisho phela kunabantu la ngathi angiyi. Ngisajani ukuthi uma nithi nina nifuna ukungixosha mina ngizongena ehlathini nalabantu. Simple. Anginabo isisebenzi nani. Injalo le ndaba. So ama-drugs la dayiswayo adayiselwa abantu abamnyama. Wonke ofuna ukumosha nje umosha kithi. Lapha eThekwini bathi kuza imikhumbi isuka eBrazil ifike emephakathi nolwandle lapha kusuka igebhe lapha eMtateni ziyolanda lama-drugs. Iyaziwa lento. Manje ke ngibona lesiphukuphuku sengibheka icele. Ngelinye ilanga sithi sibambe ama-drugs angazi how many 1 billion rand. Uhambe yawakhahlela wenzela thina. Akaveli lo muntu oboshiwe nange sazi ukuthi icase lingena nini. Lalabantu be1 billion ama-drugs atholakala olwandle. Aliveli ugcina bekhombisa active ukuthi nange ikopokopho but akuboshwa muntu. Angisho amacala eSouth Africa serious kangaka fanele iphume wa-TV phela sibona ukuthi hawu nawe lo muntu athi ayiveli. Uma ufuna ukubulala isizwe sihloma utshwala usihloma ama-drugs. Uphuma yini lapho bayibiza ukuthi amaphara. Mase beconvectile bakudestroya bakunikeza igama bethi uyiphara. Because abantu okuthiwa amaphara kusho ukuthi ingqondo yakho have reached a point of burning out. So we must reverse that. So what we are saying ukuthi amasotsha kufanele ephume enkanjini ebuye emalokishini. Kuzodilwa ngale ndaba. La ema-police station amaningi ngiyaxolisa nje ngiyazi amaphoyisa amaningi esupportile kulokhela. But iqiniso fanele likhulume. Police station indaba yakhona mawuthi kunento sobathi sekufe bangaki. Sizofonela ihash. So if policing is no more about preventing, it's about collecting bodies. That we must stop. Laba abadla ama-drugs kuzofanele ukuthi senze sure ukuthi sibafaka bonke kuma-rehab. Laba oyibadayisi bama-drugs kufanele begcwala amajele sakhe ijele nje lokuthi
uke watholakala uphethe ama-drugs 25 years ejele noma I2 noma I3 25 years ejele. Sitheke futhi sizoreviewa isigwebo sentambo. Kufanele sisibuke kabusha. Ngiyacabanga ukuthi kuyobaluleka ukuthi labantu abadayisa ama-drugs uma sikutholile kufanele sikunhenge sikunqume ekhaya. Manje ke bathi abantu ubaba uGamede yakho no eChina watholakala udayisa ama-drugs bakunquma same time. India make bathi webe ngalesandla sakwa right siyanqunywa lesandla lo webe ngaso. eSouth Africa uSenzo Moyiwa una more than 10 years efile. Icala lakhe lithethwa 4 years. Lispende close to 100 million. I-government enjani le? So le mali ingabe isebenzele ezinye izinto kuthiwa wa dealing with i-justice. Lapha la kulecala wasenzo kuyaziwa ukuthi yilo wadubula. Manje kuthiwa kufanele kubuke thina ukuthi nabaloya bedla imali zethu beshintshana bebuza into engenamsebenzi. So the justice system must change. Uma kufanele ukuthi sinqume ekhanda uGangeni kufanele waziwe nje ukuthi uzonqunywa ekhanda. eChina kabanayo indawo yokungcwabo. Uma sebenqume ekhanda bayakushisa bethatha umlotha bekunikeza abazali bakho. Ngibusise. Uthini manje baba uGamede? Kufanele siye lapho. Uma kufanele ukuthi uthi ungayimixwa ku firing squad. Mina bangani phela lapha eChina. So ngahamba bathi ufuna ukukhombisa ukuthi wenziwa kanjani. Angikhonanga ukulala. Angikhonanga ukulala ngoba wayebe ngazi istory beini kwabanjani zanyana. So you go and buy your bullet. La unamashop adayisa ama-bullet. You go and buy your bullet, uvalelise ekhaya kahle. Efika amasotsha ngesikhathi lesababeke ngaso ukuthi bazokulanda. Kubizwe kumphandi banihleli la uye ku-firing squad. Yazi firing squad. Uhlabe phambi kwabantu. Bekwehlise laphana bekufaka kulo wavini la kushiswa khona idubo. Benikeza umlotha ekhaya. eChina imali ihamba ngemoto evuliwe akuvalwa. Angeke uzuqala. Now, la eSouth Africa abantu baseZimbabwe bashaya imoto zemali. Beshaya open ukuthi beyishise. That's what they say we must accept. And we must say we can't accept that. So we want to reorganize and it need nina ukuthi le mentality yakho thatha ukuhlupheka ukubeka eceleni uthathe lezi zinto okufanele zenzakala ungasakhulumeli wena oba thina isishayile lento ku 30 years. Nami ngiyakhuluma manje imhlophe ikhanda. Ngiyabona kuseduze ngapha. Sekusekudini ngapha. But I will talk until sunset. I will talk until sunset. So where's the crime? Sithi thina amaphoyisa wonke they must be retrained. Kufanele bebuyele kuphi earmy beyotrainwa bephume kube nama unit amasha balimele la angeke ubenze lutho. Benze njani? Nike police station. Nibabuke emehlweni.
balimele uyamawumbuka uyabona nje inkinga. How far is the food? Comrade Ibe, you take welcome. 1 minute. Amandla. Amandla. Spathe babgamete spathe. Spathe babgamete spathe. Spathe babuskwameni spathe. Spathe babuskwameni spathe. Down with sellouts, down. Down with ANC, down. Down with ANC, down. Comrades, commanders, igama lami nguThabo Mankge. Ngibuya ku-Youth League NTT member under the region Inkangala sub-region eMalahleni Ward 20. We are just here to say, as Youth League, will always support the leadership. Oh, okay. All right. As Youth League, we are here to support and to thank you for the work that has been done. We know that kunamasela la IEC who are trying to distort lo msebenzi omuhle esiwenzile. We are saying down with them, down. We are calling for a recount because we know that the numbers that are reflected there, it's not a reflection of our work. We have worked hard, comrades. We can't allow those people to steal our hard work in the name of IEC. We know that IEC reports to those ANC people there. We know that this morning there was Begitele there at the service room. We need to know what was he doing there as a politician. We know that there are IT specialists that are sent by CIA from US. We want to understand, how did a CIA, a spy agent, be given a contract to run elections? That's what we are asking for. Lamasela we IEC, they must know that we are not here to play. We are here to reclaim and restore the dignity of black people. We cannot continue like this, comrades. As Youth League, we have taken a decision to lay our life if it needs be. Because we cannot continue like this, comrades. So it's up to us to decide the treasury of this country. If it's not us, then who will be? Because we don't want our kids to suffer like we are doing now. You see, this ANC has turned us as young people of this country into beggars, and we reject that. We cannot have young people. We cannot have young people who are suffering like this, who are being used by these elders of ANC. We know in Mpumalanga what's happening if you want to see the light. There are people called Tabumatanyulala. We know them. That's how they get these positions. So as Youth League, we are saying, we have a slogan to say submit or fight. So our generation has decided to fight. We will fight until the bitter end. Amandla, comrade. Amandla. Amandla. Viva President Jacob Zuma, viva. Long live President Jacob Zuma, long live. Long live President Jacob Zuma, long live. Roar, young lion, roar. Long live Obaba Kamete, long live. Long live Premier Obaba Kamete, long live. Long live Premier Obaba Kamete, long live. Long live Obaba Kamete, long live. Amandla. Awu, yeah. Umhlaba. Umhlaba. Economic freedom. Economic freedom. In our lifetime. Economic freedom. Amandla. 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 Sikitshela mkhondo
proud when we call Ubaba President Jacob Zuma as our president. We would like to thank all party agents for your hard work. We saw the results here in Umkhondo. And Ubaba Gamete has demonstrated that he's a revolutionary, he's a leader with numbers. There were some people who were going to podcast saying that Ubaba Gamete will take votes from MK. But numbers have proven him that he's a leader to be reckoned with. There are some people in the organization who are not working, who are here for positions, who are not here to liberate the black masses. Every day, Ubaba Gamete is doing this. Ubaba Gamete O'Neill. So let's check the results. Did Ubaba Gamete O'Neill now? No! We are number 2, even if we don't agree with those results. But we are number 2 in the province because of Ubaba. And as the Youth League, we want to thank you, Grand Forces. Our mandate is to win all wards, is to win all municipalities in Mpumalanga and the entire country come 2026. And Jacob Zuma will be the president of this country. Whether when Monopoly Capital like it or they don't like it, Jacob Zuma will be the president of this country. In Mukondo, comrades, because of you, Grand Forces, we have 2/3 majority. In Mukondo, 2/3 majority have been achieved because of Ubaba Gamete, and you determine Grand Forces on the ground. And as the MK, as the leadership of this MK, the youth of Mukondo will be liberated. The youth of Mukondo will have jobs. The youth of Mukondo will have opportunities. We have seen the work of Ubaba Gamete. You can't question his leadership. Let's stop being influenced by jealous people. Let's stop being influenced by agents of provocators. We have leadership here. Me, I don't call him Ubaba Gamete. I call him the premier of Mpumalanga because we see his work. Manta! Manta! Roar, young lions, roar! Roar, young lions, roar! Manta! Thank you. Nazo amandla. Now ninenphekayo kuphi lokudla ke please no labantu bane ngiyabazi bathanda ukuyedrubhi Amanda so bekule mphuzu ngiyabonga kakhulu komnye ngiyabonga Comrade Wasewitbank, do you want to say something? Sivakashele boComrade Wasewitbank. Phela sihambe yonke le ndawo. Amandla. Tata Ngamalala tata. Tata Jacob Gadlael Zuma tata. Viva Premier Babu Gamete viva. Viva Comrades Kwameni viva. Viva Solomon Mahlangu viva. Viva Msholozi tata. Solomoni yo. Solomoni yo. Solomoni yo. Ela
Amandla. Amandla. Comrade, thank you. This is an unexpected visit. In Shire, surprise. Yeah, thanks everybody who has participated, Kuma agent. We know, guys, it was tough. We were working under no budget, but we tried to manage. Ngicela nisishayeleni izandla Comrade. Ngicela nisishayele anginizwa. Yeah, thank you, comrades. Thank you, Mkhonto wesizwe. Two-third majority siyibonile Mkhondo, of which Mkhondo is united. Angithi? Yes. Thank you. Thina commander, mina I am commander uAli ngisoja. Ngihamba nabafana be-youth league. Bathi isikhape soja sihambe siyobona upremier wethu. Asathu babugamede bathe asambe siyobona upremier. Amandla. So mina what I just want to advise Mkhonto wesizwe from now. Siyazi ukuthi there are many objections. It's more than 1,000 objections that was submitted. And siyabona ukuthi amasela awasifuni. Abasifuni labantu. Abasifuni labantu. Asibasabi. So comrades, into kufanele siyenze from now. Let us submit ourselves as Mkhonto wesizwe, and if maybe possibly there will be a recount. We need that recount because we can't fight. In Mpumalanga, especially in Mpumalanga, Mkhonto wesizwe, I think we are about 80%. 80% in Mpumalanga. So comrades, I just want to encourage you from now. Let us put our hands together. Tina, we are waiting our premier to say to us, Comrade Ali, Nina, Niale ekempini, kufanele nifundise naba bantwana bethu umthetho, the culture yase kempini. Now phume kempini usekhaya. You know what you are going to do. We need respect. Sifuna abantwana abazolalela abazali babo. Sifuna abantwana abazothola abantwana ngesikhathi. We don't want abantwana abazophuza. Asifuna abantwana abaphuzayo. We don't encourage alcohol. We don't encourage drugs. But the things that we want to kubaba uNcamalala no premier wethu, we say all the legal immigrants, let them go away. Amandla. Amandla. Thank you, comrades. Injalo le ndaba. Niyayizwa kambe? Injani? Injalo. Le ndaba. Manje ke lo khetho labo masipala lu 12 months la sikhona khona. 12 months. Kufanele siqale sisefe amakhansela lapha phakathi kwethu. Ngoba sifuna abantu abazawukhuluma lento engiyikhulumayo bekhulume nalomphakathi. Uma kuthiwa ukumeya ungasitsheli mase sophelele esikhulu uthi yazi la angisazi labantu bangishini ekseni nje ngo6 sebesegate. Mawufuna sikuvotela usibuzanga lo. So why sekuyinkinga manje? So ke sinethemba elikhulu ukuthi I don't think la sikhona ezumkhondo kule 2/3 majority. Sizobuyele emuva. Vele laba sebesiphethe ngenkani kusukela namuhla. Yeah. Angeke abantu kube ne public process. Wadliwa. But uqhubeka ukuthi wena ukhulumela bona labantu ayizeki leyo nto. Kanjani? Phethe bangani babo. So we are very proud with Umkhondo, Imsukaligwa,
i-Volkras, i-Pix Castle, 2/3 majority. Manje nina be-youth league, ne-youth league ngale ziyangifona zithi, corporate government, is there a way that we can now take over now? Ithi mina kuze no. Ngomfonela ngomsombuluko. Ithi no. Kule mthetho akusayazi wena le mthetho. Awukho lo mthetho uthi vele ngoba sesibandile. Bazokhuluma njani nathi? Ngithi no. Ngizawubuya kini siyilungise. Yabona ukuthi inkinga ikhona. Semnala impondo kwaphela. It's official now ukuthi with a public process ukuthi basiphethe ngenkani. Kahle in a democratic state bekufanele umeya ebiza press conference ecela ukuyishiya lento. That was the easiest one ukuthi no ecela ukuyishiya lento vele isilimazile umkhonto awuthatha uye phambili. So ke siyabagada matrix abo ukuthi athini. Yeah. Ngalawo mazwi umsholozi buya la ukhulume kancane umsholozi ukuncede kakhulu lapha emateksini nalensizwa ahamba nazo bangincede kakhulu lapha emateksini niyazi ukuthi amateksi phela yithi phela awubonge nje ungibongele ithi babuka ngapha lana nginenkinga ngicela ikhipha ithi phela akunamshini phela nami engikhanda khona kodwa ngizozama ibuye after 2 ithi akwazami namanje Tata mkondo tata. Phambili MK phambili. Niyaphila makumbeni. Ngaphandle kokumosha isikhathi bona kusebenzekile akufani ngoba la imphumela iyabonakala. Sithi ngaloko nathi mhlambe sinhlangano yala sikhona sibonga kakhulu kini ngoba nathi besingesenze lento ngaphandle kwenu. Nathi siyayibongela ngokuthi usinjalo. Esingacela nje sekuthi masibambe makumbeni kakhulu siphambili. Amen. Nisibongele nabaphathi bamatekisi angisho. Ngibatshela ukuthi angibaboni kuzoba nenkinga. Akufanele senze so. Ngiyayibona into engisho. Ngibatshela ukuthi ugamede ngathi kufanele niye goba amagagu niyobingelela. Yazi lapho segoba amagagu. Niyazi igama lale building. Wagoba amagagu. Wangena la. Kufanele senze sure uma uphume egate ku-clear. Ngicela ukuthatha lawo mazwi ukuthi ngicela umfundisi olandelayo esibongele bese niyalinda kancane ukuthi nithole ukudla. Sibonge kakhulu. Into esele sizoyenza sizoba nerally enkulu yokuthi sibize lo mphakathi ngoba masingabonganga kulabantu sizalisele le ndaba. So ke sizanazisa ukuthi irally inini kuphi. Kulabo masipala esishayele 2/3 majority kubo. Ungaba ngcono sibe nerally umasipala nomasipala. Sizobona ukuthi kupho kulula asinayo imali. I-problem yethu. Asinayo imali yokwebiwa kube besinayo. But in the next 2 weeks kufanele senze sure ukuthi lo mphakathi osivotele siyawubiza siyawuhlanganisa wonke. Ngiyabonga mfundisi. Nkosi uyamfundisa. Usibonga. Awubanike kuqala le ngoma.